Bathi ngicela imali yebhika Mthethwa. Sicela imali yebhika Mthethwa. Cela ungiphi inamba yakho uthisha njengamanje ebese uyarequesta futhi kwi-channel yami sizokhona ukumtshela ukuthi akanakele ingane yakhe. Hayi bafethu, ngidumele ngishawe engeqiwa ntwala ingosi. Sengikhona igama uBongani. Sengikhona igama uBongani. Lalelani bafowethu. Lalelani. Ngidumele futhi ngishayeke ngeqiwa ntwala. Webo thisha niphephelani ingane efunda isikole grade 11 kwenzelani lokho? Ngibuza nje kuwonke umuntu oyi-educator. Webafowethu kuhle yini uthi niphephe ingane encane lezi efunda e-high school? Ngiyanibuza nje. Angixabani namuntu futhi angonemuntu lutho. Ngiyanibuza nje nonke ningothisha. Kuhle lenteni ukuthi niphephe ingane encane esafunda isikole. Nizizwa nijabule masenimthisile ingane. Nenzizwe kunjani manibhebhe ingane encane lezi efunda isikole? Angizwa? Okay, ngiyeza ke manje. Nasi isikole engizokhuluma ngaso namhlanje. Sizimele High School. Angazi noma niyasazi lesikole. Lesikole lesigama laso iSizimele High School. Niyasazi lesikole lesi nina zinja. Thiwa into yabo Putin. O into yenu yokubhebha ingane ezincane. OseDurban. Semlazi. Lapha eMlazi. Ake ningitsheleni kungani nibhebha ingane ezincane kulesikole? Ngiyabuza ukuthi yindaba ningothisha nibhebha ingane ezincane efunda isikole. Umbuzo wami nje angonelutho. Nijola nabantwana abalingana nezingane ezalwa oma wenu. Hayi bafana ngene yakhanga nina. Niyakhanga nina. Sinithembe kanjani ngamadodakazi ethu inamsunyonyongo abangothisha uma ngabe nina niphinde nibhebha amadodakazi ethu ezofuna ikusasa esikoleni? Uthisha uyafundisa esikoleni uphinde ubhebha khona la kuma matriculants, ubhebha khona la kuma grade 11s. Angizwa? Kungani labo thisha bebhebha ingane ezincane efunda isikole? Kungani nina nibhebha ingane efunda isikole? Manini, uma ngabe uthisha uyipropose kanjani i-relationship kumntwana ofunda isikole? Umntwana fanele afundiswe wena upropose i-relationship. Ngiyambona kusikhotheni ohamba ngaphandle kocingo ongazi nokuthi isikole siyini. Umuntu ono M+4 ashela ingane esafunda isikole. Usana ukunya nina. Musana ukudakwa nina. Uyibhebha kanjani ingane efunda isikole? That's my question. Ukhipha umpipi ufake emntwaneni omncane lapho indoda endala eseyaqeda isikole yathola yaya ngisho euniversity yawuxubhisa ipipi la kuzo zonke indune lapha euniversity. Uyabuya futhi uzowushwathi yakhona futhi la ebantwaneni abasakhula. Nikwenzelani lokho? Ngiyanibuza nonke bothisha abakhona. Nikwenzelani lokho ngoba njengamanje nginenkinga ngiphethe uthisha ongondli njengamanje kodwa ingane sengiyathola ukuthi wayimithisa yenza ugrade 11.
Wayimithiselani ingane yenza ugrade 11? Kuyinamhlanje ngikhuluma nje ingane yakho ina 4 years. Ingane yakho ina 4 years nansi. Awuyondli ingane yakho. Into yazi ukuthenga amahenisi lawa 600 hamba uchomela ifebe lezi esingakwazi impilo ukuthi impilo injani. Nansi ingane yakho mfowethu ila. Uyangizwa? Ila nangu lo thisha engikhuluma ngayo, nangu lo mfana. Nangu waphepha ingane wena efunda grade 11. Ingane ifunda ugrade 11 kuso lesikole, uyayibhebha ingane ifunda ugrade 11 uyayimithisa. Ingane ziyaqeda late esikoleni ngenxa yokuthi iyamitha, imithiso wena ka grade 11. Futhi engicabanga ukuthi awuzange uzuyenzele lutho nalengane kulo 4 years njengoba ingane ikhala ukuthi wena wathi awazani nangane, ngalo mzuzu yamithiswa wena ka grade 11 lengane. Nithi angithulele lamalebe kanini engondli. Ngicela ukubuza ubani onenamba ka principal wesikole lesi silapha eMlazi? Ngoba lesikole silapha eMlazi kunomuntu owuthisha owamithisa ingane ifunda ugrade 11. Ingane ifunda Department of Education. Ingane ifunda ugrade 11 yamithiswa yilo thisha lo. Grade 11 ngicela nibhekeni age engane ukuthi binangaki mayifunda ugrade 11. Yamithiswa yilo thisha kule sikole lesi Sizimele High School. Angifonele nansi number. Angiyifonele nansi number. Request asise request njengama siqondise nabalondle. Lale ingane zethu sithembeni nani ngothisha sithi azize esikoleni, nina nikhipha amapipi niyashutheka kuzona ingane. Ngokhombisa wena msuni kanyoko. Ngokhomba ukuthi uma ngabe ngithi Putin ungabothi Putted. Ngizomkhombisa lo thisha lo ukuthi mina ngithi Putin nothi Putted, ngizambonisa ukuthi yini le ayishoyo. Niyangizwa ukuthi ngithini kini? Lo muntu lo amithisa ingane ka grade 11. Ayingeni le number yesikole. Wamithisa ingane ika grade 11. Lesikole bathi seDanhauser nina nikuthatha phi lokuthi sisemlazi ngoba lesikole siseDanhauser lesi iSizimele High School. Ingane yamithiswa ika grade 11. Yamithiswa uthisha. Umuntu ohambilwa euniversity wenza M+4 msuni kanina. Qedwa phepha ingane ka grade 11 yamitha. Ngapha thiwa Putin yehlisa ulaka lani kumithi ingane esikoleni musangibhedela nini. Ingane emithiswa uthishi ka grade 11. Thisha wayimithisa. Mayiqeda kuyimithisa wangayithengela ngisho amanabukeni ingane. Wayiyeka asikahle ukuthi umithisa umfundo ayiyeka ingane. Namhlanje ingane iyakhula uyise ayikazi imbone, ubhizi nefebe, uthenga utshwala umsunu kanina. La uhleli nefebe, uhleli namawayini, uhleli na yonke into njengoba nimbona nje edisa utshwala kanje. Ingane akayondla umsunu kanina. Nansi ingane yakhe. Lutho kuyinaka ingane. Ingane yakhe nansi inguyena lengane le wabhebha umfundi esikoleni, wamithisa umfundi esikoleni. Kutshele uthisha lo wamithisa umfundi esikoleni nang Department of Education. Nang umuntu owamithisa ingane ifunde esikoleni, wabona ukuthi akayimithise yena ingane isafunda esikoleni, wayimithisa ingane ka grade 11. Kwenza kanjani lokho? Unguthisha wena, umithisa ingane esikoleni unguthisha. No, lo muntu akaphume kubeni uthisha. Akaphume nje kubeni uthisha. Ingane incane, ingane entombazane nansi ayimithisa. Nansi ingane encane imithisele esikoleni ingane encane nansi. Wayimithisa yenza grade 11 wayimithisa. Webafowethu
uma ngabe singasukumi uthisha ebhebha ingane ka grade 11 ngoba le ngane bingakayireasoneli njenge adult ibise ka grade 11 ake sikwazi ukuthi si-accept ukuthi ingane ibheje uthisha. That is nonsensical. Nesikwazi ukuthi sik-accepte lokho fanele sikusumele lokho sikulwele ngoba asikwazi ungalwi lo ebhebha ingane wazwayimithisa ka grade 11 ngesikwazi mayiqeda lapho kuyimithisa ingane useyasuka akasayondli ingane yakhe akasayondli ingane yakhe na ingane yakhe umfana webhuti uyayibona ngezeli noma uhamba nefebe namhlanje sikwazi ukuthi wena unengane yomfana wamithisa ngayo intombazane ifunda grade 11 wayimithisa wena wayivula amathanga ingane encane wayivula amathanga wathi ayikumithele sanibona niyaphila namhlanje ningathi ngikwatile nguphuthini mina lothi iphuthethe uzongibona nguphuthini mina lothi iphuthethe uzongibona kahle ngizokhuza othisha namhlanje angikho enyangeni angikho kubafundisi namhlanje ngizokhuza labo thisha abangama rapist. Lalela ublontomazane ngisacela comment asho ukuthi ngikhona ngimfake njengamanje azoyikhulumela iqiniso lakhe elisuka ngaphakathi. Yebo mntanami ukwamukele konke okungamazwi wethu kodwa egcineni uzophila mntanami ngoba siyabonga iqiniso lakho ukuthi uphumele obala kumina ngoba uma uphumele obala kimi usuzokhona ukuthi usizakale woza sisi woza ngena accept sis accept lapho accept lapho sis uzothamba lo ya man ngikusendela ikhamera ngicela uaccept usave ngadinwa nje sisi ngiyaliqondisa manje lelizwe yabona nje lelizwe leli ngithunyiwe ukuthi ngizolungisa la umkhwanazi engafikanga khona mina ngiyafinyelela khona kunjani sisi yabona nje lelizwe Yaphila njani ba? ngicela utshela abanye bevala uTikTok mawukuthi babukela uTikTok. Yeah. Akekho khona la endlini nginomntanami kuphela. Okay. Ubona ngaki ka grade 11 lo thisha ekupropose nge-relationship? Bengina 20. Uma ngabe epropose nge-relationship waqala ukulala nawe nini? Waqala ukulala nami January, February, March, ngathola ngo-April ukuthi ngikhulelwe. Ngamfonela ngamtshela then wangitshela ukuthi yena akazani nangane angeke akwazi ukuthi abe responsible for izinto zengane. Akazani namntwana. Ubulala naye kuphela uyena umuntu wa break ubutshitshi lo thisha. Cha, kusiwa ngibreak ubutshitshi but that time bengilala naye kuphela umuntu ebengithandana naye bekuyena. Lengane kabani le? Ingane yami naye uBonga. Wakabani lo thisha? Wakamabaso la kaMdakane JT. Kamdane ku Pattern House. JT yenda yeah. JT kuphi Pattern House? Yebo ikaMdakane mawundlula nje. Lo mgulu ukuthi abathi uzikodwa yawazi ngala Pattern House. Cha ukuthi angilandeli nje kakhulu izinto eziningi. Oh. Mana wena lo Yebo mina bengisafunda khona la ngo-2022 ngo-2021. Ngo-2021 ufunda la vele wawumncane kanje kodwa wasukwazi ukupetulela uthisha nawe. Yebo. Yini yakwenza ukuthi upetulela uthisha? Abafana nabo baya confusana nanokuthi bayancengana nani bekuthembisa izulu nomhlaba and stuff. Yini uthisha ayikuthembise yona uzumpetulele?
Wayethe uyangithanda phela ayikho into angekaze angenzele yona nani nani nje. wayebaleni uthisha ukuze akupetulele ama-free marks? Cha, wayengangifundisi eklasini, wayefundisa u-grade 11, mina ngangenza i-history, yena efundisa i-accounting. So wampetulela kanjani lo thisha? Wayekuphani umkhero? Wayekupha umkhero wamalini? Ilabo 20 rand nje yabo uma ngabe usaseyingane ne-ado nje. Wena wapetula ngo-20 rand? Hawu. Yebo, kusho ukuthi kunjalo. Yes, ngiyabuza ukuthi uthisha wampetulela ngesimanga sika-20 rand. Yeah. Namhlanje unengane engomziwa ngenxa yokuthi wena wapetulela ngo-10 rand. Ekhaya ubani ukukhulisile? Ekhaya umama nomamncane nomalume, ngihlala khabo malume. Wabatshela omama ukuthi ingane kathisha le? Yebo, ngabatshena. Bathini ngoba bosafunda ugrade 11 lapho? Bazama ukwenza imizamo, bahambisa isisu, wacasha, kwenzakala nje izinto ey'ningi, wayiphika ingane, bathi akazange nangane noma kuthiwa eseyibona-ke wathi nje akayingeni yena ngiyazondla ingane angayazi eyiphike eseyibona. Uthisha lo thisha lo upeqa iy'ngane zesikole phakathi esikoleni? Shuthi ujwayeleke, mhlawumbe akusimi ngedwa ngingazi. Upetule ngamuphi unyaka? Ngo-2021. Ngo-2021? Yeah. Wazalwa nini wena? Ngizalwe ngo-2001. Mana. Ngayiphi inyanga? Ngo-September. So kune-COVID nje yena uthisha ubhizi upetulana nawe esikoleni? Yeah. Ngicela ukubuza kubantu abasebenza ka-education. Kuvumelekile yini ukuthi uthisha ajole nomfundi? Ngibuza kulaba baka-education. Kuvumelekile yini ukuthi uthisha ajole ney'ngane zesikole noma ngathiwa ina-50? Kuvumelekile yini ukuthi uthisha apetule ingane yesikole? Ngiyabuza, angilwi. Ngifuna ukunibona ukuthi nicabanga kangakanani. Angizwa? Uma ngabe kungavumelekile kungani nifila bad mangithi lo thisha upetula umfundi ngongekho emthethweni? Kwanami nje ngikhulile ngaka ngifila bad mangathiwa ngamisa ingane yesikole ngithi wamuhle intokazi enganeni yesikole. Sho lapho ngisuke ngiyisa. Angizwa? Lo thisha wakule sikole mina ngisadinga iprincipal yakule sikole because le incident noma ngathiwe ka-2021 kodwa le incident idinga ukulandelelwa. Noma ngathi uthisha usephumile kusona isikole kulesi esinya kuso sizombuyisela emuva kuleli icala because icala elibovu kulala nomfundi. Wesiphathi ummithise umzalise umntwana nangumntwana wayesafunda isikole. Ummithise umzalise bese ulibala ukuthengana namahenisi lapho unconywa abangani bakho, yet at the same time nansi ingane yakho la ixakekile. Wake wayithengelani le ngane yakhe lo thisha? Akazayithengele lutho. Yini igama lesikole okade ufunda kuso? Bengifunde Sizimela High School. Sizimele High School eSedan House. Ikuphi nendawo neDan House?
Kamdakane. Kamdakane Ngaseklinikhi eNellis Farm. ngaseklinikhi eNellis Farm. Yeah. Bapha abahloli nikuphi ningabahloli ngoba njengamanje ngikhuluma ngalolu daba oluserious. Bapha abahloli. Iphi ingane uhleli nayo? Yebo ilele. Yeah. Akakaze akufonela a-check ingane yakho uthi kuphi? Lutho kunalokho wangiblocker nje emva kwalokho ngamgcina lapho. Awukaze mina ingane nje ifana naye. Namanje nje usayiphika bengikhuluma nosisi wami izolo mayethi ubona ama-post ami mangimpostile wathi akunangane azoyondla yena angayazi. Uphika nokuthi yake yahanjiswa kubo nokuthi kwake wazobukisisa wacasha. Yeah. Eyiphikaphi? Ekhaya kwahambisa isisu, angithi bahamba ekhaya bathi bangihambisisa isisu. Masifika kwathiwa akekho. Mangabe ngimfonela sesibuyelile ekhaya wangawabamba ama-calls ami. So mangabe seyibamba ifoni wangitshela ukuthi hayi kusho ukuthi wena uMaria uyimithisile. Ngambuza ngathi mina kanti wena uchama amanzi yini mangabe uzongitshela ukuthi ingane awuyazi. Emva lokho wangiblocker akasiphindanga sakhuluma naye kuze kube manje. Nanilalapi naye esikoleni noma e-cottage lakhe? Cha sasilala kubo. Wayekulanda yokuvalela kubo? Yebo. Wayelanda ngani mayekusakubo? Besigibela ama-taxi khona la kaMdakane cause mina ngihlala eRutland. La ngihlala khona ugibela kabili ukuze ufike kubo. Uphasile wena ugrade 12? Yebo ngibuyelile ngo-2023 ngayofunda nguphasile ugrade 12. Pho wenzani wena manje? Ngihleli. Indaba ungafundi? Isimo asikho sihle kahle ukuthi ngingaba ney'mpahla zokuqala ko-college nani nani. Wazonyonya uthisha waya nengane. Sibhizi thina siyathandaza ngapha uthisha upetula ingane. Malume uyaphila malume? Ngiyaphina. Hey ngiphiwe inkomo la ngithi ngifonela wena kuqala ukutshela ukuthi ngiphiwe inkomo. Phiwe inkomo ehamba ngenyawo ezu4 ephilasa. Manje phela ucela ukukhuluma nomkhunkalakatha lapha ngifaka kwezakhe. Yeah. I know. Yeah, I made him things on me. Taranje. Yeah. Yeah. Yeah, we're born. Yeah. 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 Hayi ngizophusha kanjani?
Mm. No ngizophusha kanjalo. Okay malume no ngizophusha kanjani? Ayithole ngiphiwe ithole yasi. Ngiphiwe ithole kwathiwa kuphiwe i-hot seat ngoba i-hot seat esiza abantu. Yeah. Yeah, ngiphiwe ithole. Yeah. Ngifakele. Ngizofakela oba ngisase live ngophushela ungasabi. Hayi ngizophusha ngasami. Yeah. Okay. Yeah, hayi kona kuyona into enkulu. Khululeka ngizakuphusha ukuthi ungasabi. Awuthi ngiqhubeke lapha no live. Yeah, yeah. Yeah, ngizendene yatuti yaza ngisayibona number yatuti la. Okay, ngiyabonga. Ngiyabonga. Hey, amadoda. Hey, amadoda. Hey, emadoda. Hey. Ayikunzima bafowethu. Mhlambe nina seningasineka nje. Ayisineke isigobogobo le ndaba le. Yabona bafowethu masisa abantwana esikoleni. Umuntu ozelwe uyayazi into engikhuluma ngayo. Uyabona uma ngabe sisusa abantwana sibase esikoleni sithi abayofunda. Number 1 sisuke sinethemba kuthisha esihambise kubona abantwana. Uthule wena ongazele. Sisuke sinethemba lokuthi othisha bazoyivikela izingane zethu. Into yokuqala leyo kufanele kuyazi. Number 2 sisuke sazi ukuthi esikoleni izingane sesisendaweni ephephile. Bese kuthi ke uma ngabe wena unguthisha usuqala upetula izingane lezi esilethile esikoleni inkinga ke leyo. Yabona? Inkinga ke leyo ngoba angazi ukuthi ngoba uyipetula izingane upetulelane. Ngoba mawupetula izingane awuhlukile nomalume othe ishushuzela ingane abelala nayo eyiphatha ngesandla. Yabona bafowethu, we can talk whatever nonsense that we want to talk. But le ngane ayikho in a good state of mind yoku-understand ukuthi uyini umfundi uyini uthisha. Njengamanje kufuna abantu abangama-parents abafana nathi abazi kahle ukuthi yini uthisha yini umfundi. Because manizwa ngokuthi ingane ibina 20 ka grade 11 then kusho ukuthi ziningi izingane ziba sexual abused zibe zika grade 11 naka grade 12 libele kuthiwa uthisha lo umalume weteksi lo. Cha, akukho kanjalo. Ungaba i-rapist unaware ukuthi wena usuyi-rapist makwazi ukubheka umfundi umlale umntwana ongakazi nokuthi unjani umbombo we-lecture, ongakawazi nama-point okuqualify e-UJ, ongakazi nokuthi ngena kanjani e-UKZN. Musani ukuthi nithi hayi besemthala lo mntwana, ayikho into andala yona esesikoleni wemadoda. Sakusangana ngekhanda. Uma ngabe umuntu esafunda isikole lo muntu lo usuke sayi-confused person. Njengoba lo bemheha ngama-20 rand nje emkherisa esikoleni shuthi iyona ndlela leyo kade emthenga ngayo ukuthi akabe weak azamvulela imlenze afake without a condom as well. Ebe yena esene-experience yokuthi umhlaba unzima amatoha watholakali kalula.
kodwa imithisa ingane engawazi ngisho umbombo omlungu ngoba uyisebenza eShoprite ngabe ngiyaunderstanda uthisha la uthatha iadvantage la uDepartment of Education mayabona le video akadlala indima yakhe akutholale nje ama details athisha uthisha report futhi uthisha usengaboshelwa lento le mhlambe nithatha kancane kodwa uthisha usengaboshelwa lento icala liboli usengaboshwa nje lo thisha kahle futhi uzolahlelwa umsebenzi aphinde aboshwe futhi icala nje aliboni nje icala awukwazi ukubhebha ingane yesikole noba uthi usuhlaniphe kanjani awukwazi ukubhebha ingane yesikole okay sisi sozama umthola lo sigebengu lo ngicika niphephana nengane